Nayo lento yokuthi uthi ungumzali uhlala uqhathanisa iy'ngane zakho ney'ngane zakamakhelwane ayikalungi. Mina lento ngiyibone le eDonidoni, kunomunye ubaba wakaDladla usebenza eGoli. Uza kwakhe kayi-2 enyakeni, uza ngoJuni eze ngoDisemba sekazodla amaholide abokhisimusi nabo-New Year. NgoJuni nakafika kulo nyaka lona afike athole indodana yakhe uThemba angajabulanga. uThemba nje kwasesitobhini ayomlanda ngengolovane ukuthi kuthwale le grosa afike nayo ney'mpahla nje ezinye afike nazo. Akajabulanga, uyamqocisa, mfana wami unjani, uyaphila? Hayi nabafika endlini athi, wena solo ngifikile awujabulanga, kusho ubaba Dladla kumfana wakhe uThemba. uThemba athi hayi no, baba mina esikolweni akuhambanga kahle, ngifeyilile and uthishela wami ubhale ukuthi uma ngichubeka ngale ndlela le ngizofeyila nangoDisemba. Hayi lo baba vele ajike same time amthethise ambize nangesidomu. Uyabona uyafeyila, ezinye iy'ngane ziyakushiya kulo nyaka ophelile. uVusi wangapha kamakhelwane waphasa ngoJuni nangoDisemba. Manje yena sowenza ugrade 6, wena ubhizi uphinda ugrade 5. Ayivele lo mfana soyakhala, ukhala kakhulu. Hayi lo mfana bese uyabuza, yabona ubuza kugcwele inyembezi emehlweni, athi kodwa baba indaba wena njalo ungicathanisa noVusi akamakhelwane, kodwa mina angikucathanisi nobaba wakhe. Ubaba kaVusi unamaveni ayi-2. Wena baba kodwa njalo mawubuye eGoli uyangifonela ungithethise ukuthi ngihamba kancane nginengolovane kube ngisheshe ngafika. Bazothini bantu ukuthi wena dala usebenze eGoli kodwa iveni noma imoto nje encane awunayo? Angisho lutho mina. Ezinye iy'ngane ziyangihleka esikolweni uma zilandwa abazali babo ngoba bona balandwa ngey'moto. Mina solo ngaqala esikolweni ngigibela istafu. Ayi lo baba angawathandi la magama, bekathi uyamceda nangempama sofuna ukumshaya. Akathi vele uyeza sokugocene ey'bhakela. Hhayi umama waThemba athi kahle kahle Dladla, kahle Mgabadeli, isuswe nguwe lento. Ingane beyingeke isho zonke lezi zinto le ey'senhlizweni ekutshela zona kube wena awukambizi ngesidomu umqathanise noVusi. Athi ya engane ideleliswa nguwe. Nguwe lo idelelisa, iyangidelela ingane. Mangithi ngiyayikhuza ngifuna ukuyifaka endleleni uyangibamba ungiphushela emuva. Le ngane lena izokuhlupha mina ngiyobe sengingasekho ngoba wena le ngane uyayiyeka ingidelele ingigibele ekhanda. Hayi vele kusenjalo soyabona naye uThemba ukuthi hayi no seyishubile la ekhaya, umama nobaba sebayalwa. Hayi avele aphume, kodwa akaphuma angakafika eminyango uThemba athi wena kungcono mawungekho la ekhaya. Kungcono mawungekho la ekhaya baba, ngoba uma ukhona uyangihlukumeza, uyangishaya, uyangithethisa, ungibiza ngamagama amabi, ungibiza ngesidomu. Kungcono vele uhlalele eGoli uchubeke nama-2000. Athi uthini? Lapho-ke ajuluka bemanzi vele athi uthi uyamceda athi uthi ngibe busy ngama-2000 eGoli, uyithathaphi lento oyishoyo? Athi njalo angisho uma kunama-meeting esikolweni afuna abazali kuhlale kuza mama. Manje mina ngiyambuza mama masifika la khaya ukuthi yindaba wena ungezi esikolweni uzo-attenda ma-meeting abazali kuhlale kuza mama. Ngumama obhadala istaff sesikolo, ngumama vele ngihlale nginaye la khaya, noma ngikuyi-sports day umama uzayo azongisupport. Maye mina mangifika la khaya ngiyambuza umama ukuthi kahle kahle mama, ubaba yindaba angangisapoti, yindaba angezi kuzongibukela uma kuyi-sport day njengoba abanye bobaba beza kuzobukela iy'ngane zabo. Bese athi umama hayi ngiyeke ngaloyo ubhizi ngama-2000 leGoli.